Bayede ngizoqala ngokunika isandulelo kulo engizokusho ngokuqala ngemngcele yombuso wakwaZulu ngingakafiki la ukushisweni kwesigodlo. Ngithanda ukuthi sibe nesithombe sokuthi izwe lakaZulu lalinjani, linemngcele yalo ime kanjani. Ngesikhathi sengonyama uShaka noDingane, umngcele wezwe lakaZulu wawusuka kwaMabhudu, lapho kuthiwa kusemaBhudo khona, ugudlulwandle njalo uzuyofika eSajonisi. eSajonisi lapho kuthiwa iPort St John's. Lokho kwenzeka ngemuva kokuba ufa kaNgqungqushe ethumele ithunywa ezilishumi ziqhuba inkomo zisho ukuthi useyakhonza esilweni. Leyo kwenzeka esigodlweni sakwaDukuza. Uma ususuka ke eSajonisi uye entabeni zoKhahlamba okuligama lesiZulu, uhambe ngazo uyothi mawufika eNtabazwe, indawo enkulu lapho yayi ngaphansi kukaZulu. iStatistics South Africa sithi 45 ekhulwini abantu baseFreystata bangaphansi bangamaZulu. Bese ke wehla njalo udlule ngenhla kwaseStanderton yophumela lapho okuthiwa khona sekusempumalanga isifundazwe sakhona. Uzothola ukuthi ngokwe-Statistics South Africa abantu abangama-64 bangamaZulu. Yileyo imngcele yayikhona ngesikhathi sengonyama uShaka noDingane. Uhambe kwahamba ke kwase izwe lahlaselwa, umhlaba wakwaZulu wahlaselwa amaBhunu. AmaBhunu aba ngabantu bokuqala ukuhlasela impi yalwa eNcome. Impi yaseNcome yavikwa, amaBhunu avalele enqoleni, kwagcina kodwa ekwazile ukuyiqola indawo eseningizimu yothukela. Asezama lapho kubeka ema-archives ukuthi eSilo Dingane sasayina, sesayisho ke leyo nto ukuthi ayikho, ngoba kwaZulu umuntu wayenikwa isiza residential sites. Izwe was indivisible, ingaklaywa yenziwa amaplazi. Ingonyama was the custodian of the land of the people. Njengoba kukanjalo amakhosi engamehlo engonyama yakwaZulu lapha khona induna sebenze egodini, wona uhulumeni ke wakwaZulu wawukhona. Akukho la ingonyama yakayasayinda, kodwa ingonyama uCetshwayo waya ubhulwa owaye umbusi wamaNgisi eseMaritzburg. Wathi ngoba nawo amaBhunu afuna ukudla indawo lena engasemzinyathi naseNcome, akwenziwa iCommission ezokhipha inhloko nesiqhanti. Leyo commission yenzeka ngenyanga kaNcwaba 1874, yaphuma nomphumela othi bonke abathi bane zicucu ezasayinwa ingonyama benika umhlaba. Lokho into engekho iyizeleze, ngoba iZulu lo umthetho wakwaZulu awukuvumi lokho. Ingonyama ingumkhuseli wezwe, umuntu unikwa isiza kuphela. Ukhona ke leyo nto ema-archives eMaritzburg abafuna ukuyifunda, yona yaqeda yonke insumansumane eyayikho. Manje ke ngemuva kwaloko ke yagcina kodwa ihambile indawo kwasebeyiqamba bethi uNatali. uNatali lo babemqala ngoba uVasco da Gama wayendlule lapha mhla ngoKhisimusi. Igama ke lesiPutukezi ke langena kanjalo gcina kuthiwe uNatali. Badideka abancane, ingxenye yezwe lakwaZulu leyo, njengoba ngisho umngcele ukuthi yayisuka eSajonisi. Manje wathi mase kukhululeka ke bala abantu bamfaka uNatali, nabo bathi bayazama into engekho ke nayo leyo. Ngizeke la ngenhla kothukela izwe lalimele gelekeqe
gelekeqe ngehla kothukela. Wonke amanye amazwe abelungu sebawashaye ngebhamba waxolisa ngehla kothukela iNgonyama uMpande eseduze kwedlinza la njengoba sila yayizimele gelekeqe. iNgonyama uCetshwayo yayizimele gelekeqe kunohulumeni oshaya imithetho ayijezisa abantu ngendlela yezulu lo umthetho wakwaZulu. Manje ke impi yase ilwe iziwombe ngaphambi kokuthi ifike la sokushisa isigodlo okulusuku lanamhlanje sithokozayo ukuthi iNgonyama ikwenzile ukuthi size sikhumbuzane ngalolusuku. Iwombe zazime kanje ke ngizozisho bese ngenzela ukuthi sizothola kahle ukuthi ngempela kanti kwakwenzekani. Izwe lahlaselwa kuhlasela umhlaba. Makuhlasela umhlaba umbuso wakwaZulu wawunenhloli ezihlakaniphile. AmaNgisi ayesayithathile le ndawo eseningizimu yothukela othiwa iBritish colony yaba no governor ohleli khona lapho. Nabo bayibiza ukuthi iBritish colony of Natal. Kodwa ngenhla kothukela uze uyofika le kulamakhosi lana kuthiwa aseNgwavuma. Yonke leyo ndawo yayingaphansi kombuso oholwa iNgonyama uCetshwayo. Base ke bethi ke bayawuhlasela hayi ngoba iNgonyama yayonile kunjani. Babona ukuthi ngoba sesibaqede bonke abantu asifuni labo bantu babe khona la. Ukuhlasela ke kwabo abantu bakwaZulu, amabutho akaZulu awuvikela umbuso ngendlela enobuhlakani enobuqhawe obuyisimangaliso. Futhi yiwo wonke amabutho ayilwa sathi siluCetshwayo kufanele kube yiwo wonke amabutho impi iphele ngelanga. Manje ke kwaba njalo ke wonke obuthiwe kwafanele ukuthi alwe. Angikho ke lapho ngenza nje ukuthi nibone isithombe isiwombe saseSandlwane salwa ngelanga elilodwa nasaseNyezane nakwaGingindlovu. Kwa impi yaba khona ngelanga elilodwa ngoba bacabanga ukuthi bahlephula impi yeNgonyama uCetshwayo bayihlephule kabili. Kwatholakala ukuthi lapho yavinjwa uMajiya kaShadu namanye amaqhawaye lapha pha ukuthi bobhekana nalaba inhlo zasezazo. Mawuya lapho uyothola amatshe amahle amadlinza ekhulu zamaNgisi ezalala phansi ibhekene abakithi bephethe izihlangu bawabulala. Uma udlula lapho uma konyezane nobani kwala ngisho sokudutshulwa kubulawa abantu abalimele okuyinto engavumelekile ngoba iGeneva Convention ukuthi abantu fanele kuliwe kanjani abalimele bangabulawa. Manje ke yalwa ngalelo langa kodwa eSandlwane kwakuyimpi enkulu kakhulu eSandlwane eholwa uNtshingwayo kaMahole. iNgonyama uCetshwayo isondini noNdunankulu wayekhona lapho uMnyamana kaNgqengelele ngoba kuthiwa iNgonyama ayikwazi ukusala eyodwa. Kwalwa ngendlela esabekayo umphumela wakhona 580 amaNgisi asale enkundleni. Kubhekene ngezibhamu amambuka ngengiwabale abantu bakithi babephoqekile kodwa ngibala nje le ndawo ngeke futhi ngijule ngayo kodwa fanele kubekwe ekhanda ukuthi eSandlwane 580 British soldiers afa aphela abulawa. Impi yalwa kwaKhambule naseHlobane iholwa uNdunankulu qobo lakhe uMnyamana Ngqengelele. AmaNgisi esebuyile elande wonke amasotsha akumakoloni awo esekhiphe zonke ibhama athembayo ezophindiselela ngo580 wasala enkundleni eSandlwane. Lawo noma ihola lapho uNdunankulu sahlulwa ke thina lapho kwase kuba isilesombe
esekuzosuka kuqondwe esigodleni kuyo zonke iwombe amabutho ayethi sizoyivika thina impi engenandaba nokuthi laba sebehlombe kanjani banjani baphethe yonke ihlobo bathi sizoyivika ngaleso sikhathi ke sokuvikela isigodlo ke manje lese esasondini isilo kwabonisana ukuthi hayi fanele ithilwa lapha bese sikhishiwe sahamba nangempela sahamba ke sayobhaca engome kodwa abalwa laba ivikela ngizoba lababili kodwa babe baningi abala ama list akhona safanele umsebenzi ube mkhulu ukuthi umlando wethu siwenze kuthiwa kwasishwili noma ocecweni uvikelwa nje isigodlo ukuthi lutho abakwazi ukufika esigodlweni amabutho amangisi asuka emfolo zemhloko balwa undube kaManqondo washaywa inhlamvu yabulala imbambo ezimbili ayophuma ehlombe lakhe phezulu umkhandumba kaMnyamana wayekhona yena wasinda kodwa kuleyo mpi kodwa wayekhona engoba amakhosi kulabo ababe lapho bevikela impi ngibala nje ababili yaqhubeka ke impi ke kodwa yasihlula futhi lapho kodwa isihlula amabutho akithi elwile evikela umhlaba ngabe indaba yomhlaba akusiki ukudlala futhi babengavikeli ukuthi bakwazi ukuthi bafela umhlaba into ekhona isema archives le ebekiwe okufuneka hayi oyisho ukuthi lapha usengemithiye ngiyomtshela ukuthi hambe lapho ufike uvule lapho uzoyithola leyo nto igciniwe khona la manje ke amangisi masefika esigodlweni sasondini awasithungelanga njengomlilo abheka umcebo azohamba nawaye kubo amasotsha amangisi ayetrainiwe ukuthi manifika endaweni enkulu anoqala nikhipha umcebo oqala nihambe nawo uyobekwa le nenge amagugu ezizwe abekwe eNgilandi ngoba iyona iNgilandi eyayumakhonya ezweni lapha kwakunenduku emnyama eyayiphathwa izingonyama zakwaZulu kusukela sesejuba noma sesila uma kugiywa ngemuva womkhosi woselo ingonyama yayigiya iphethe leyo nduku iyabalwa ezibongweni zengonyama umpande induku enkulu yombuso emnyama ngiyathemba ukuthi afika ithatha mangisihamba kunengi uba ngaba nesikhathi kufike icwaningo la uthotho kwabaZulu azathatha namahawu neminye imkhonto bahamba nako bafike bagcina kahle kusekhona okusho ukuthi ke lokho kudinga ukuthi ngesikhathi esizayo kube nendlela yokuncenca ukuthi kubuye kungene la hayi lapha ama-archives ahlukene igaba enhlanu umlando wakwaZulu usePitoli usePietermaritzburg usema-archives eFreystata naseKapa kufuneka thina sakhe iZulu King's Royal Archives Zulu King's Royal Archives umlando wezingonyama zakwaZulu kubheka indawo bese ke sithatha yonke lo mlando la ema-archives bese endaweni eyodwa ofikayo ufuna ukuzwa ukuthi kwenzekani ngesikhathi sengonyama zethu aye kuleyo gumbi fanele ibe khona indlela enjalo esihlelelayo manje ke isigodlo ke sagcina sishisiwe ke sebekuthathile okuphakathi kodwa sasingasho ukuphela kwempi kwaba mhlalulunye enyangeni kaMandulo ngoba lapho undunankulu wezwe lakwaZulu umnyamana kanqengelele nazo zonke ikhulu basayina phambi kwaseGennard Wolseley owayephethe amangisi ukuthi impi iyaphela kwangalwelwa ukuthi hayi ngabe sesishila isigodlo sambeni siyabaleka bakwazi ukuthi impi isekhona ngako ke nengonyama abayibambile kufanele ibanjwe nayo noma isibanjiwe impi ayikapheli ngokusayina phansi ipeace treaty kwabhayika leyo nto ikhona kwahanjwa ke manje sesisikwisikolo kuhambe kubuza ukuthi ngonyama ingawuhamba ukubuza abanye balandula abanye njalo babhimbe bagcina kabelungu beyitholile ingonyama
uma beyithola ingonyama laphana engome yabe sebehamba nayo investiswe igqokiswe i-table cloth yetafula, indwangu yetafula yayigqokiswe yona. Wahamba njalo ke umhla kabani ke loyo, mhla zingama-31 kuNcwaba, kuwo unyaka impi eyayiqale ngawo. Yadlula njalo naseNgoye. Uma uSongoye usuthatha indlela edlulisa esikhaleni senkosi. Isikhaleni senkosi le indlela kushiwo ngoba yadlula khona ingonyama uCetshwayo. Basuke bathi inkosi mina ngikuthanda lowo ngifuna setshenziswe le magama aqondene nengonyama kuphela. Hayi ukuthiwe inkosi ngoba amakhosi manengi. Amagama engonyama asobala ayaziwa, isilo, ingonyama, silo samabandla onke, ongangezwe lakhe, izulu eliphezulu, uhlangalwezwe. Akekho ke ofanele abizwe ngawo wona magama ingonyama ebebizwa ngawo uloku umbuso waqala sisesejuba 3300 BC singakafika isikhathi saKristu. Ingonyama ekhona ingeyama-21 ohlwini. uShaka waye-11 ohlwini esihlahleni sengonyama. Manje ke wahamba ingonyama bayoyifaka kwiCastle eCape Town. Mabeyifaka iCastle eCape Town ikhona igumbi lapha elikhona nami ngaya bekujabulela impela ebona yangena lapho libekiwe lelo gumbi kwiCastle. Kodwa umlando abawubhalile uyabheda. Basho yonke into ebhedayo beke nensimbi bayingale kwensimbi ngathi hayi ayikho lento washisa impela sahlukana sokunzima bathi makususwa la kuzobiza u10,000 mangithi awususe lo bhedayo umlando. Sahlukana kuyabheda bayongena lapho bayobona yangena lapho ingonyama yahlala. Ngathi mina bangesho ukuthi yayivalelwe ngoba yawukhona ehamba nabo wayabanjiwe njengomuntu ukuthi usesikuvalela lapha, kodwa yayiboshiwe ngokwesimo sokuthi yayingonyama. Yasuka lapho yayi-ode moleni ingonyama. Ngingakafiki lapho ake ngimkhanyiseleke futhi la kuthe isehambile ingonyama ngakusasa undunankulu umnyamana kanqengelele nazo zonke ikhulu babizwa ke la uGarnet Wolseley ula sokuyashiwo ke ukuthi ke kubekwa phansi ikhali. Izwe lakwaZulu aliyi ukudliwa, ngisho ngento ekhona la aliyi ukudliwa, sisusa nje ingonyama uCetshwayo. Izidlo laZulu alizukudliwa. Kwase kuthiwa kuyasayinwa ke bonke bayibeshaya iphambano. Ikhona leyo nto igciniwe ema-archives ibalekile ngoba kwakuphela kwempi ke ngelanga ingonyama bathi hambe ngayizolo 31 August ngakusasa lulunye undunankulu nazo zonke izikhulu basayina phansi. Naye uGarnet Wolseley wasayina ukuthi ke izwe lakwaZulu akuzukwenziwa lutho, kodwa kwadalwa iqinti eziyishumi-3. Lezo qinti zabekwa abantu kodwa kwakungabantu abanohlonze, kodwa babethi bona badala ukuthi lento yadalwa ingonyama uShaka kuhlanganisa abantu bese balwa kanje. Ake sibuyele bengakahlanganiswa sibeke iqinti zibe 13. Abantu balwa ngoba engajwayele lo kuthiwa kudliwe inkomo zengonyama ezasisiwe, kudliwe nalezi ezabantu ababonakala ukuthi abalunganga njengaye undunankulu umnyama nanqengelele. Bathatha ke inkomo zakho thathwa umntwana wami. Angizungena kodwa lakhulu lapho ngiqonde nje ukuthi sibone isithombe sokuthi kwenzekani. Kodwa inkomo zathathwa ke zonke nenkomo zengonyama bathatha labo oJantoni, bathatha omgitshwa biyela omlandela bonke abantu laba abafakwe kanjalo. Kwabonakala ukuthi lelizwe ngeke libuseke, abona mangisi ngeke libuseke ingonyama ingekho. Kanti futhi ithe ihambe ingonyama ngonyaka olandelayo umntwana ndabuko wadala ithimba labantwana nabanye abaningi bayolwa nombuso wamangisi eMaritzburg bethi ayibuyi ingonyama uCetshwayo.
1880 already kade hambe ngonyawo lokungana baloko ephikelela amathimba kanjwa ngenyawo akukho matekisi afike lapha athi zocela ithambo ukuthi libuye zocela ithambo kwaba nepressure la naphesheya wagcina kuthiwe ayibuyi ngonyama ingakabuyi wathiwa ayiye England yathi ngonyama ifuna ukuhamba nabantu abane untshingwayo kasonkani wakwaShezi bese kuba nawungokhohle untshingwayo kasonkani wakwaShezi bese kuba ungobozana kavukuza kaNdlovu wakwaMpungoza bese kuba ke umntwana ungqongqwana kaMqundana noBhongoza wayekhona sengibabale bonke ithi bababane bahamba ngengonyama ngoba yayithe ingonyama ifuna ukuthi ihambe nabo makufika le baphathwa kahle ingonyama mayifika le wasingambe nabanye abahumshayo abanye abelungu nobani ukhanjwa ngoba phela ifanele ibonane nendlovukazi yamangisi uVictoria bayithenga amasuti aphambili nabo labo bayiphelezelayo bathengelwa amasuti aphambili ingonyama yahlonishwa kakhulu England alikho elibi elaba khona ihamba itshengiswa zonke indawo ihlonishwa ngokwesithunzi sayo kodwa ke okubalekile yathi ngonyama yagcina ibonane noLord Kimberley British Secretary of State for Colonies iMinister of Foreign Affairs yathi mangibuyele emuva ngibona ukuthi uzoqala enye impi uthi ke lo impi yani uthi ngoba laba bathatha inkomo zami angisho ethathwe empini ngisho laba bathatha inkomo zami ngizofuna babuyise ngoba sofanele ngondle umdlunkulu ngazo lo bathi iZulu Royal Household wayesethi ke uLord Kimberley uyakuzwa lokho washo isinqumo senkomo ukuthi esho kulaba ama-official abelungu ababela uma ingonyama ifika le inkomo ezingaka zizoya kuyo ngoba ufanele iZulu Royal Household ibe khona leyo nto ke iZulu Royal Household yaba khona kwaze kwaba ingonyama le ndulelwa yile bekwa lapha na kwaNongoma isayini ingonyama kube isondlo salabo basedlunkulu ngoba kwakuyinto ayiveli ilungisile ngonyama Zulu Royal House basazi kahle abakhona ukuthi yayisebenza kanjani kwakuyinto enjalo usayini ngonyama ifakwe lapha kodwa ingonyama yabazi bonke abantwana bese ke kusayinwa kwenzeka lokho phambi kwemantshi kubekwe imantshi njenge trust kusho ukuthi ke kwaba khona into enjalo ke uma se ibuya ingonyama iza la emthonjaneni mhla ziku29 kuMasingana ngonyaka 1883 undunankulu wezwe wahla kulungile hayi akahle angiliphethe leliphuzu bese ngisuka bayede uma se kula emthonjaneni undunankulu wezwe nazo zonke ikhulu bahlangabeza ingonyama ngoba ihlangabezile ingonyama ke kufika uTheophilus Shepstone uthi anibongi kubuyiswa ingonyama yenu wabuthi intela bathi uthi uyibuyisile izodlana inganidlili inkomo zakhe wabasathe zonke ikhulu zakhuluma zasho lonke undunankulu walamula wathi cha ilona iphuze elibalekile ukuthi izodlana njobe ize laphana wathi ukuthela waganunabo uShepstone uTheophilus Shepstone yikona ke lo wabulalisa izikhulu ngoba baya kuZibhebhu kwathiwa kanti umbuso amandla waphelile uZibhebhu wathi awuphelile mabekhona labantu labo bayizinsika ngoba ongafanga noyedwa kulabo bayizinsika bangabutha ngokusheshsha amabutho kwathiwa abayobulawa bonke ke u21 July 1883 bashona babulawa kakhulu impi yahlala khona basala la Ondi